ukuthi lokwesengina abefundisi ngiyawuthonqa sebethandazile ngicela nje ukudlulisa lokhu okulala ezweni lenkosi kube bekuya ngami bebeyongena konke abasemnyango ngoba sekuyisikhathi sethu manje sokuthi sikhulume nani because we can see ukuthi endleleni abanye benu abekho ready for le ndlela esihambayo. Angiphinde bazalwane, siyakubona futhi siyakufila ukuthi endleleni abanye siyahamba but abekho ready, they don't understand ukuthi indlela esihambayo izoba ne-gravel, izoba ne-tar road, izophinde ibe netaba, ibe ney'ndawo ezehlayo. Yingakho uzobona endleleni sihambe bese bakhona izinto esiyikhulumayo. Ngalawo mazwi ngifuna nje ukuqinisa amakomredi esikhathini nje esifishane engizithola ngifuna u-First Samuel incwadi kaDavide bese ngifunda amavesi amabili kuphela u-57 no-58. Kufundeka kanje. Lapho Davide esebuyile ngemva kokubhujiswa komfilisti u-Abneri, wamthatha wamyisa uSamuel elekhanda lomfilisti isesandleni sakhe. 58. uSawuli wasesithi kuye, jaha, uyindodana kabani? uDavide waphendula wathi, ngiyindodana yenkulu yakho uJese waseBhetheli. Ngifuna ukuzophendula nje umbuzo la ophume ekugcineni baholi be-disaster. Ungubani uDavide? Uyabuza umbhali ukuthi wena Davide ungubani? Kodwa ngoba uyakhaza ukuthi uphume endlini kaJese. Izinto ezifishane engifuna uzisho ukuthi uDavide is the warrior. uDavide is the prophet. uDavide akadoma ngizokulala lokumakombe ngoba ngibona kubalekile ngifuna ukudlulisa. uDavide is the sinner, umoni. uDavide uma ngisathi umoni kufanele simukele bantu bomkhonto wesizwe, singahambi engathi yonke into isho ukuthi si-right ngayo yonke into. Uyabona lento ukuthi uDavide uyisina kodwa ungumprofethi, isho ukuthi uNkulunkulu uyambeka nomuntu owumoni abe umprofethi. Ngenzela ukuthi ungathi mawuhlangana nevidiyo noma uhlangana necomment ethi ukuba umnamalala bese wena uyayiphendula kwi-social media kodwa azi ukuthi bakhona ababuka umnamalala ewumoni. Kodwa khona incwadi mangabe sifunda siqhubekele nencwadi sithola ukuthi yena uDavide uqobo lakhe uma ufunda ngaye, he is the star. Mawuhambela Israyeli kune-star esibizwa ngokuthi the star of Davide. Okusho ukuthi uDavide akasekho yena kodwa imisebenzi yakhe isakhona. Namanje sizokhuluma ukuthi amalungu omkhonto wesizwe awulandele umbono kaNhlamalala ebathi ngase nithi mina ubani uNhlamalala. Umsholozi mengabe uzalwa njengomntwana okade uphume ekhaya emncane eyosiqagilisha eyohlupheka nabantu abamnyama. Namanje usagijima ugijimela abantu abamnyama kodwa nizomelana ney'nkinga zokuthi nithola abanye nomthuko kwi-social media mele bona le event. Bathi nilandela umcindezeli, bathi nilandela umdayisi, bathi nilandela isela. Ibambeni ke bazalwane, uNkulunkulu uyamgcoba umuntu oyisoni. First admit ukuthi ohambeni lwakho angeke kuze kuxoxwe abantu aba-right, kufuneka abantu abazovivinywa. uDavide uzalelwa esitebeleni kanti noJesu uzalelwa esitebeleni. Engingakusho ukuthi makhomanda noma umsholozi ukhona noma akasekho kodwa umsebenzi wakhe uyoqhubeka. Lento ethi umoya
Israel usafika istar esibhaliwe ukuthi the star of David. Nala eSouth Africa siyoqoqa umlando ukuthi the history of Msholozi nabantu abamnyama, the history of Kabalala ekhulula abantu abamnyama, the history of MK Party ekhulula abantu abamnyama. Silwe ukuthi noma sihambe endleleni sizohlangana nezinto abayikhombayo abathi zizono zikamsholozi, kodwa lithi iBhayibheli namhlanje uyagqotshwa nomsholozi, uyagqotshwa nomuntu oyisoni abe umprofethi. Athi uDavide mayisho isiprofethi sokuqala athi izinja zimbambile kodwa amathambo wami aziwaphulanga. Lesi siprofetho uDavide wasikhipha eneminyaka ewu-18 years, only 18 years. Wathi izinja zimbambile kodwa amathambo wami aziwaphulanga. Akakuli lelithi wethi noma ngihamba esigodini sethusi lokufa kodwa angikwesabi okubi. Namanje abazalwane ngizomtshela manje ngomkhonto wesizwe ukuthi asihambe ngendlela makhombe uma sibona wethu ephezuka noma ehlulele endleleni bese senza njengabazalwane sambe somlanda sithulele ekhaya singahlutha abantu ababuyele nakumkhonto wesizwe asinabi naba bantu abazorezayina nabazobuyela emuva. Sikhona asimjamashele siye khona kukhomanda omunye siyothi khomanda ngayele mfowethu bekezela ngoba nendlela isakhuphuka nendlela isazokwehla. Noma ngabe umsholozi bathi ukhona abantu abagudi kabi ukuhlukanisa nabanye abantu ngoba bengasabafuni bona. Njengoba ngiqale lolu hlelo le-disaster ngiyasifuna isikipha ngiyasifuna kahle kahle ufuna ngisigqoke la ufuna njengoba ngimile la ngigqokisa isikipha ngoba la kumkhonto wesizwe ngusihlalo kwabefundisi ku-national and ngiphusha lo mkhankaso ukuthi abafundisi abazoshumayela ivangeli lokuthula, abafundisi abazoshumayela ivangeli lothando. Ngeke ulishumayele uthando ungenalo, ngeke ulishumayele ukuthula ungenalo. I'm here to bless namadoda. Ngicela nje ngisondele la ndawo ezitha. Ngicela nje ukuthandaza nethimba lonke le-disaster. Sondelani nami. Ngifuna nje silule izandla. Abaholi nabo bakusasa. Abaholi nabo bakusasa. Ngifuna nibambe lento kaDavide. Uthi uDavide izinja zimbambile. Uthi uDavide uyayilusela. And uDavide akamazi nonina. Ngoba phela lithi iBhayibheli la lendoda le uJese yayithi phela mayifuna ukuthi umama ekamele kusaba bakaIsrayeli kufanele nazi ukuthi indoda yayithi mayisikhulile bese imhlalela umama ukuthi intambama ufuna isibonane. Yayingamtsheli ukuthi kuyokwenziwani. Lapha eIsrayeli kwaqishwa uma kuyokwenziwa inkonzo yabantu abadala ekamereni. Lithi kwaqishwa kusheshe. Uma le indoda kankosikazi akaJese ifuna ukuthi ithole uDavide. Lithi iBhayibheli yayisithanda omunye wayijwayele nonkosikazi wakhe. Yayithi mayibona unkosikazi wakhe ingabi nayo imizwa, kodwa mayibona lo wesifazane besiba nemizwa yokuthi ngathi ihlalele umuntu wesifazane. Iyasukela ngemilando iyamtshela ukuthi wena ngicela ukuthi sibonane ekamereni. Yingakho uDavide ethola inzondo ngoba kwaziwa ukuthi wazaleka akayena owala ekhaya. Kanti uDavide lo wesifazane wabuya wathi ngizolala kwakho namhlanje ngoba indoda yakhe ithe ifuna ukungibona ekamereni. Qoka nazi impahla zami ungene ekamereni. Angazi ukuthi angezwa ngibakholana. Lo wesifazane akazange asho ukuthi uyongena yena ekamereni. Ugqokisa ngoba kwaziwa ukuthi lo uyacisha katimene uyazwakala uyazamula. Uyabona ngathi wayelungiselela ukuthi intambama uzodla kamnandi ukhona isithelo esisha esizofika. Uma selishona ilanga kanti lo wesifazane uzonika iy'ngubo zakhe lo ukuthi ugqoka lezi ngubo ungene ekamereni. Lo wasitshela ukuthi uhlanganela lo mama kanti uhlangane nonkosikazi wakhe. Ngicela sithandazele labafowethu asiloko magijima leli themu kusukela ngomhla ka-16 kuDisemba
laba bantu ngiyabazi bonke akekho ngithi mangikubolela ngithi uqhamukaphi and-ke bafowethu njengoba nikhona umsebenzi wenu ukuthi bangene abanye ningavani awuphinde makhomane ukuthi sibone okunye kusobusha njengoba sizothandaza ngiyabonga ukuthi leadership yonke ikhuphuke uyabona lento eniyenzile niriske ngey'mpilo zenu nariska ngemndeni yenu nariska ngey'ngane zenu never mind indaba yemali ayikhuluma indaba yemali imali ungathatha imiliyoni namhlanje liphele lithi niyakusasa uvele uphathe u5 million into engiriske ngayo ngiriske ngey'mpilo zenu umsholozi noma enganiboni kodwa izwe liyanibona umsholozi noma enganiboni kodwa i-KZN iyabona njengoba sizoqinisekisa ukuthi namhlanje njengoba nimina niphethe uhlelo lokuthinta iy'mpilo zabantu iyona nto esiyifunayo ukuthi nithinte iy'mpilo zabantu ngoba njengoba kuthi isimo sezulu siyashintsha kuzokwenzeka okungajwayelekile kuzoba khona abantu abazolahlekelwa noma ngabe umjolo